Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama nguMfeza Ntuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha lapha kule channel ngizocela ngicela yenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu kusola ubaba wamawele uKhaya Dlamini ngokuzithathela okanye ukuzitapela iziqalekiso njengoba sekwenzeka lokhu nje wedlulela zingane emhlabeni. Kwiposti ebekade trend e-Ladies House kunomunye wesifazane ofika wabhala umbhalo ukuthi kuthiwa izono zabazali zowele ezinganeni. Kubuhlungu okwenzeka emaweleni akaDlamini, kodwa izono zayise wangixoshisa emsebenzini nginengane encane, sahlupheka nengane yami yena esebenza, sibaningi kabi esikhala sikhaliswa lo bhuti. Mhlambe kusuka manje usezokwazi ukuhlonipha umhlaba ngane zakwethu. Bekade ibhalwe kanjalo iposti ebekade ibhalwe ngomunye usesozifihlile ose-Ladies House ngane zakwethu. Kodwa kuthinte kakhulu uKhaya Dlamini uziphendulelile nangalo mbhalo ukuthi akunjengoba kunjalo, kwakuphoqa isimo ukuthi agcina azexoxe lo sisi. Ufike laphana wasenameka le post wathi, sanibonani, sengithule isikhathi eside ngiyibona le posti, sekumele ngiphendule njengamanje. Usisi lona obhala lento sasebenza naye, ngiwu-shift supervisor, yena i-security guard emakhamera. Ngobunye ubusuku wayesebenza nowesilisa ayethandana naye emsebenzini, bagcina ngokuthi benze ucansi khona lapha ehhovisi. Ngaleso sikhathi kwaba nesehlakalo sokugqekeza, abazange babone bangareporta lutho futhi. Kwase kubheka ukuthi bebenzani ngesikhathi kugqekeza, kwavela ukuthi bebezitika ngenkonzo yezithandani. Umsebenzi wamphelela kanjalo. Manje yena umuntu onjalo angamvimbela kanjani okanye angamvikela kanjani? Kwacishe wangena yena enkingeni azama ukumvikela abaphathi befuna ukubona kwenzakalani, ngoba esitolo esikhulu lesi sagqekweza usisi wayesaba ngisho ukuya kwa-CCMA ngoba wayesehlazweni. Kodwa uyamxolela ngale nto ayishoyo, uyazibongela futhi ngane zakwethu. Nangonomunye nawe ufike wabhala ukuthi lapho naye wenze esinye isono esizowela ezinganeni zakhe. Abusekho ubuntu. Abelungu bathi don't kick the dog in its lowest. Kubhalwe kanjalo ingane zakwethu. Abantu kade bafakaza ukuthi lo bhuti uKhaya Dlamini wabenza into embi. Ngakho kusolakala ukuthi izono zakhe sezehlela ebantwaneni ingane zakwethu. Angazi ukuthi mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba, kodwa silokhu siqhubeka kanjalo sithi #justice4Dlamini Twins. Esibonile laphana enkabeni eThekwini izolo laphana umkhankaso bakade uqhubeka engicabeni namanje usaqhubeka laphana until kuze kuthole ubulungiswa. Bathi bafuna i-footage laphana ukubonakala ukuthi intoni yenzeka, iy'ngane zizigcine seziphunyuke eliftini. Ngibonile enye ama-post ebekade impela isekhulethwe enkundleni zokuxhumana, kube ukuthi nosisi omncane oyiwele nawe sedlulile emhlabeni, kodwa wayiphikisa lo Khaya wathi ubuya khona esibhedlela ingane iyaphila. Abezindaba benza amaphutha ngokubika ngalolu daba. Lezi ndaba zingamampunge, ingane iyaphila ngane zakwethu. Sengathi ingane ngakhona ukuthi iphile ilulame laphana mhlambe njengoba i-footage kunzima ukuthi vele izikhulumele ingane ukuthi kwenzakalani ngane zakwethu kuze kuphethe ngalesi sehlo esibuhlungu kanjena ngane zakwethu. Asiphinde mina ngila sibone ingane zakwethu sengiphuma njena, kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle, nime nosuku olumnandi. Ngithanda khona.